Angibingelele kuMkanyakude TV, ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi. Usezakhele udumo ngegama lika DSD, khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela. Angibonge ithuba abantu uMkanyakude TV. uMkanyakude TV. Ngibonge ithuba elikhulu. Igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya, abanye bathi ngusomnandi, ngusomlekela, ngusomdelicious. Ngicela Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi channel ehamba phambili uMkanyakude TV. Masibheka trendayo kulempela sonto wengane zakwethu. Udidekile umndeni ngabagubhe ithuna bantshontsha amathambo womuntu osongaseka. Amaphoyisa aseLimpopo kwelabathakathi kanye neK9 uqale umkhankaso wokuthungatha umlisa laphana wengane zakwethu otholakale ibhokisi lakhe liseceleni kwethuna yena angekho umufi. Kubika ukuthi lo umufi wengane zakwethu washona ngonyaka ophelile ngoJanuwari ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvula lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba lokunyamalala kwamathambo umuntu ke laphana wengane zakhe. Ake sidibane comment section yezuvulo lwakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ngicela subscribe, cenza nebell ukuze uzothola ama notification njalo mas posta ivideo entsha.